Sibanga ukuthi uGayi isithembiso senze ukuthi ngeke azangijithele. Ngoba mina ngifana noNkulunkulu wakhe emhlabeni. So yena 2 years down the line emshadweni useyashintsha. Siyaqala phansi manje usenza izinto engayi-understand. Wenzani uGayi? uGayi usenokubuya late mekuthi uphume late emsebenzini angasho. Ngiyakwazi ukufona emsebenzini umbuzo ukuthi ngabe usephumile emsebenzini methi unama late meeting. So hayi boss bani uphume ngo2 emsebenzini. Hayibo. Anqona ufike ekhaya ngo10. Ngimbuze angibrush off. Gcina it's okay. Into engayenza aqashe iPI. Okay. Because ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yendoda yami. Noma mhlawumbe uthi ecabanga ukuyibulala or something. Noma mhlawumbe useyagula futhi uyasaba ukutshela. Yabo, so ngaqasha iPI. Into engayithola ukuthi uGayi haya kafeba. Even naphakathi emsebenzini. Ufeba nenzoka ba? Yami. Into engicasula tuyileyo phela wesisi. He. Sanibingelela bonke ababuyele emakhaya kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Nihleli noLungisa ku Black Life TV. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kena hayi Lungisa nami ngicela uzoshare sami istory ukuthi ngabuyelani emendweni. Sawubona. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithanda. Usisi uba igama ngicela bingelele asho ukuthi uqhamukapi. Sanibona uNobuhle waxulu ngiqhamuka eMlazi. Nobuhle eMlazi eNZ. Yes. Okay. NUZ awuchazeke Nobuhle. Ukhule kanjani? Uphuma ekhaya elinjani? Abazali bebeshadile? Abazali bashada umshado wesiZulu, lo wesinto lo wesingisi bagcine bengawushayanga. Ngikhule nje ekhaya elifudumele umndeni omningi nje. Okay, nabangaki ama siblings? Kuma nobaba sibathathu. Unfortunately usisi wami omdala washona, so kusele mina nobhuti wami kuphela. Oh, so niseleni babili. Yes. Okay, so ukukhula kwakho ubuka umshado into nawe ade uyifisa? Not really, kodwa nje sasigcina ngokudlala omasigcozi singazi nathi ukuthi kwenzakalani. Yabo khona umama, khona ubaba, khona ugogo. Nidlala kanjani into engayazi ukuthi khona umama, khona ubaba, khona ugogo? Akithi into eniyibonile ekhaya phela. Umdlali into esibona egcekeni yenze ukuthi khona umama, khona ubaba, khona ingane, khona ugogo, khona umkhulu, umama uyapheka, ubaba uyasebenza clean igceke, yabo into enjalo. Okay, so kodwa ke mawukhula ezintombazana bucabanga na ukuthi ngelilanga uyokushada? No, wawungekho emqondweni. Okay. So naki awuxoxeleke ukuthi ubhuti wambona phi? Okay, angifuna uqamba amanga mina ngusisi nje oyishayela ijiki. Okay. Yes, once in a while mengithola ithuba nje ngiyabhlehlisa. Okay. Sometimes ukuze kuse futhi. Ha. Ekhaya nje kuseni ngingalali ngiseclubini ngiphuza. Okay. So ubhuti wangibona ekseni ngiphuma eclubini ngiyogibela. Wangimisa nje ehamba ngemoto yakhe. Kwakuyini le moto nkosami? Bathi igusheshe. Okay. Isihamba igusheshe wangimisa ubhuti wabantu ngathi mina bhuti ngeke ngikumele. Ufuna mina ehle emotweni uze kimi. Wena ufuna mina? Sakwehle wena uze wena. Wehla ubhuti wabantu wayisha imoto wangilandelwa ngise rank. La ngigibela khona wayichaza ubhuti wabantu wayichaza nami ngamchaza ngayichaza ke we exchange numbers. Mina ngamnikeze yami ngathi hayi mina ngeke ngigcwalise iphone book yami ukuthi userious uzongifonela. Na ngempela ngihambe ngekhaya ngifike ekhaya ngigeze ngilalela. Thethe so emini wafona ubhuti wabantu. Wathi okay sisi ngizwile ukuthi ungekho ubuye ekseni ushawa ibhabhalazi ngicela ukuthi ishwisa msodla inyama la. Mhlawumbe nebhabhalazi izokwehla. Ngizibhuti wami ngicongadlali kanjalo vele ngishashukile mina kuyibashi. Athi okay ngibelwa ngizokuthatha eMega City sami sodla inyama. Okay. Sathi ishwile ePonted joint nga-order amaplata ngaqhubeka nga-order tshwala mina ngoba mina ngiyayiphuzela. All right. Yini ngisale ngathi wabuyela ijiki nje emendweni? No, angithi wangikhipha for inyama so inyama fanele ngehlise nga something. Ngeke ngehlise ngoshukela kade ngiphuza okunye futhi ngayizola bo. Ngizwa kahle. So I ordered just 2 glass of wine ngehlisa inyama lena yena wayi-order soft drink. Okay. Kahle kahle order i-red wine wathi lona i-right for yena cause akekho right empilweni. Oh. So mase ngimbuza ukuthi bhuti udliwa yini mhlawumbe? Udliwa ingculaza noma ushukela noma yini? Wathi haya kona lokho kwami kunzima kakhulu ukuphatha kokufa nokuphila mntakwethu. Mase ngabambisana mina nawe ungithanda wangempela singabambisana sihlale. Kodwa uNkulunkulu meshesha wangithatha ungadangali. Yithi mina udliwa yini? Athi ushodelwa izinto.
Shodelwa izinso. Yebo, eyodwa bayikhipha kanti bayikhipha le enye isi-affectekile. Si-damaged kwayona. Yes, isi-damage kwayona. Manje uphila ngeyodwa nayo emhluphayo. Manje hlala esibhedlela, hlala esibhedlela. Oh my goodness. So sajolayo nobhuti abantu kwaphela nje like 2 years sijola ngathi lalela bhuti. Asambe so testa nami ngibona ukuthi angiyona yini match. Ngoba manje ulokho ehleli kwi-donor list angazi ohlala uze ube iminyaka emingaki. Sahamba so test wathola ukuthi hayi amagazethi ayamesha. So manje ukusuggesta lokho ngoba nawe usuyabona ukuthi ungawakho. Ngisemathandweni singawakho umuzi sibe grand sibe nengane eziright. Ayavuma ubhuti abantu ayenze appointment nodokotela wakhe sambe udokotela enza ama test lawa adingakalayo wonke thola ukuthi hayi ngimatch. Ngizimina okay. Sana sami ngoba ngiyakuthanda ngizokudonate i-kidney yami eyodwa. Ngisale neyodwa. How sweet of you. How sweet of you. Kodwa. Yeah. Ngidonethele ubhuti abantu sibe right afike ekhaya afika ishaye zonke shade sibe right. Saseve impilo yakhe phela nabakubo bajabula bangithanda yonke leyo. Manje ngoba ekushada shaya zonke iphelele, was it because ukuthi yena ufila ngathi u-indebted kuwena manje ngoba phela wena umnike isipho esingeke sibe equivalent to any amount? Yabona indlela angijikela ngayo ubhuti abantu ngathi wayesenzela wona lokho ukuthi nje ngisindisa impilo yakhe ngakhe. Imaphela asingakayi lapha. Asingagijimi, ngisafuna ukwazi ubuhle bakhe nje asiyekuhleni bakho kwamanje. But ke wena at that moment wangafeeling kanjalo ukuthi ke na ngathi wenza konke manje senzela ukuthi ufila bad. Ngangazi ukuthi nje i-feeling mutual siyathandana vele. So yonke into ihamba ngothando not ukuthi mhlambe khona umunye obheke something komunye. So wa propose kanjani? Akazange apropose to tell you the truth itayenza bangineza incwadi kwi-envelope wathi ngicela uyihambise ekini. Okay. So wayithutha nayo incwadi uyivula ngani endleleni hamba uyibheka? No. Mina ngakhula ngilengane ukuthi umunezwe imali uyifumbethe kanje ufike la uyakhona uyifumbethe ufike ubanikeze. Awungeke ungafa. Awuzivula isandla check izimali inyona le. Lutho wathi nje le ayihlangene nayo ihlangene nabadala. So nami ngenza okwakushiwo ngathatha incwadi bafika neza abadala bayifunda bahambise respond ngoba kuthiwa kwakune number phakathi kwafanele ba respond kuyo noma nabo ba responda ngencwadi. Okay. So manje ke eseyithumelile incwadi kubadala phela msho nawe wakucela. Amsho nawe phela wabuye weza kuwena wathi hayibo. Yafuna ukuxoxa indaba ongayibuzanga. Yeah. Mina ngatshelwa abasekhaya sebe respondile bavuma mina ngingazi. Yena wangitshela sethola i-respond from abantu basekhaya ukuthi hayi bayawamukela lo mcelo. Manje babazi ngani ukuthi plans zakho uzomshada noma ufuna umshada? Yabazi abantu abadala mase befuna ingane yentombazane eshade egcekeni ikikiza uthola ukuthi mhlambe nasekhaya bese kufika njalo sekufuna ukuthi nje kujatshulwe benza njalo ke nasekhaya. Okay ke so umshado wenu wawunjani? Awungixoxele ngawo. It was a tradition. Kwakumshado nje wesintu umntakwethu angifuna uqamba manga senza nje isintu sodwa sisifaka ngesilungu phakathi because kwakuzoba umosha imali. Okay. Sashada nje umshado wesiZulu sabiza umfundisi wasayinisa lapha sasayini. Kwakuyiphi ke highlights? Umshado wesiZulu muhle kakhulu. So yini leyo wayibuka wathi yabo ngithola indoda emadodeni la. Yini le akayenza ke noma ngase siwona usuku lomshado but yini le akayenza I mean usanda umnika inso lomuntu yena vele uyohleze ethi ngithola umfazi. Ngoba umnikeza ukuphila kahle. So wena ke yini le akayenza ngaphandle ukuthi apropose or alethe incwadi ekhaya eyakwenza wafila wathi yabo manje yabo indoda emadodeni le. Yabona xoxele sisi angazi ngespam na ngithola i-full body massage. Angazi kuthiwa intombazane mihambe wenza ikhanda wenza inzipho. Lokho bekusuka kuyena athi sithando sami cela uhambe esaluni. Futhi ayuthi ngihamba naye uzohlala ngilinde. Uyena ozokhetha istyle ame uthi uyasithanda mengikhethile athi yazi baby ngezokufanele lokho. Mhlambe lokho kuzokufanele. Ngilinla ngathi asambe wenza ubuso ngikhiphe nje sami sobuka imovie noma sambe sekomagate. How considerate. Ngiyachazela ama gesture ntombo. So yena uyiphuma emndenini onjani? Babeshadile abazali bakhe, uyiphuma emndenini onjani? Abazali bakhe babeshadile, babehloniphekile, babakhe wayelekelana nenkosi. Okay. So nje umndeni nje onesithunzi. Yes, onesithunzi. Yena ke umuntu onjani? Ngamchaza ngithini kodwa Nkosi yami, umuntu ophansi, o vibe, o loud sometimes. Okay.
Yes. So yini attract again? Communication. Oh. Also, persistence. Okay. Yes. So izona zinto attract nje again. Yes, mina ngithanda umuntu okhulumayo uzothola uyisimungulu ngizowazi ngani ukuthi yini ekudlayo ngaphakathi. Udliwa yini wrong engiyenzayo, yini right engiyenzayo. So communication is very good. So ngifuna ukuphindela kule yenzo because it's not every day umuntu enikela ngenzo yakhe. Yeah. So ekuqaleni uthe ubugeli othanda ijiki. So manje nawe usuphila nenze eyi-1. So ijiki akusesiyona into ekufanele ngabe uyayijwayela kakhulu. I-lifestyle yakho yashintsha. Before nje ngize ngiyikhiphe into yami kwafanele ngi-attend ama-AA meeting lawo. Then I had to quit alcohol. Why you alcoholic yini kanti? No, like nje abangani bami bekusukile nje bebenganqondo ngilanda ikhabathi mfethu sambeni ibirthday yaba noma ngayena ibirthday ethiwa sami so celebrate kuthiwa hayibo sami so shaya into ka-1 into ka-1 iphenduka into ka-40. Oh, okay. Yes. So manje ke i-lifestyle yakho yashintsha. Ekhaya abasho ukuthi ke na hayibo manje usuwenzani usunikela ngenzo. Uyazi ukuthi abazali abayi-understand lezi zinto zokunikela ngezinto. Like abasho ukuthi hayibo manje girl wenzani yini le into oyenzayo? Yeah, baqale banga-understand abathi nje yini ngifuna uyibulala ngimncane then ngabahlalisa phansi ngabachazela ukuthi umuntu engihlekisana naye ubhekene nale nkinga and ngiyamthanda. Mhlambe futhi ngelinye ilanga one day uyofika bomkhwenyana la ekhaya. So why kumele ngiyekele inganye abantu ife kodwa mina at the same time ngiyi-match. So wayithola i-support ibona ke subachazele lokho. Okay. Sesize ebubeni bakhe ke manje. Kwenzakalani ngoba bakithi nina nje fanele ngabe nini kuthiwa niyithuphe egwayini Amathe nolimi. fanele ngabe nina lalela fanele ngabe nina nje Wesisi. Yabo le ngathi ngizophumula izazi. Sebangani ngoba phela yabo i-relationship kwabantu benikana izinto yabo leyo nje hayi angiboni nje ihlukaniswa. Hayi lena dadewethu yahlukana. Ngoba sasafana enkantolo. Nibangani? Sibanga ukuthi uGuy isithembiso asenze ukuthi ngeke aze angijithele. Ngoba mina ngifana noNkulunkulu wakhe emhlabeni. So yena 2 years down the line emshadweni useyashintsha. Seyaqala phansi manje usenza izinto engayi-understand. Wenzani uGuy? uGuy usenokubuya late mekuthi uphume late emsebenzini angasho. Ngiyakwazi ukufona emsebenzini umbuzo ukuthi ngabe usephumile emsebenzini methu nama late meeting. So hayi boss bani uphume ngo2 emsebenzini. Hayibo. Anqona ufike ekhaya ngo10. Ngimbuze angibrush off. Gcina it's okay. Into engayenza aqashe iPI. Okay. Because ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yendoda yami. Noma mhlawumbe uthi ecabanga ukuyibulala or something. Noma mhlawumbe useyagula futhi uyasaba ukutshela. Yabo, so ngaqasha iPI. Into engayithola ukuthi uGuy haya kafeba. Even naphakathi emsebenzini. Ufeba nenzo kaba? Yami. Into engicasula tuyileyo phela wesisi. He. Yey, othi ngiqume ngithola izithombe nazi la iPI nginikeza. Uthatha amantombazane uwayisa le matshwaleni mina lo bengabiye kutshwala ngokuthi nginenze eyodwa. Bayisa le koCubana kobani komhlanga. Ngidliwe life. Imake manje I-wrong le. Ufeba nenzo yakho uthola amantombazana nezinto ezu2. Yebo. Ushiya unkosikazi wakhe ngoba unenze eyodwa. Yebo. Should be mina ngisanayo ivibe la ifunayo. Wathini umbuzo wambuza kodwa? Ngathatha izithombe ngayibeka la. Wathi vele phela bese ngasekho happy emshadweni ngithi mina buka ngihlalisa ingane phansi sixoxe ngoba mina nayo communication is the key. Yeah. Wathini? Ngangayithola impendulo ngathi bhuti ngicela into yami. Ima wamtshela kanjalo? Ngathi bhuti uzoqhubeka nofebe bakho ngicela into yami sihlukane manje. Wathi ngizokunikeza kanjani into yakho ngoba ngikunikeza mina ngizofa. Isiphela mina ngihlangana kufanele ngabe kade wafa. Wafila kanjani uzuthi kenda umuntu mhlawumbe ungabada ayifela 10 years ago 5 years ago wena wamsindisa manje usefeba like ngiyacabanga nje ehevuzela phezulu kwentombazane nenzo yakho. Yazi into kanjani ubhuta wesisi kodwa ngithatha umese imgwazi into ayenza.
wathatha ifoni yakhe wafonela one of intombi zakhe wathi nangu unkosikazi efuna into yakhe ngenze njani. The nerve. Isibindi empini. Ebusuku into engayenza asendele ummeli message ngathi ngicela i-divorce nalo muntu ngicela isinxephezelo sokuthi ngamnikeza into yami. Sho. Intombi yathini-ke yathini intombi izwa le? Intombazane yathi hayi khuleka baby sokhuluma yavala ucingo. Amshona yayithi ha sefuna into yami nami. Ngiyacabanga ukuthi kwakuduma lokho enganeni yabantu. But wafila kanjani ukuthi wariska impilo yakho for umuntu kena ongekasigcina isithembiso ukuthi abe loyal and faithful kuwena? Besizwa ukuthi angithathe ibhodlela ngishaya ekhanda. At the same time ngacabanga impilo yami, ngacabanga abazali bami abang-advise not to do lento engayenza. And then uyithola usula. Ngithola sengila. Usumshiya ke wafila kanjani? Before ngimshiye ngaya kubazali bakhe. Akuyibona abathumela incwadi ekhaya ngabatshela ngathi indodana yenu yenza 1 no 2 no 3. And sengikhulume naye kwaze kwaningi. Sengimla ngeke ngisakwazi. Yeah. Sengicela ihlukaniso, ngicela nenenso yami kuye. Yazi wamedela wakhala umamezala. Wakhala umamezala wathi kodwa mntanami ngithi mama ngeke phela umuntu mina ngimneze into yami yena hamba yojabula ngayo nabanye abantu. Ngoba ethi asajabule kimi yojabula nabantu abanezinto ezimbili mina ngoba ngileyodwa ngisekho right. Ngathi hayi mama uzobona nawe ukuthi uzonginciphezela kanjani kodwa nje maphephe divorce uzowathola. So manje injani relationship yakho naye? Hayi ngamkhatha off nje dadewethu empilweni yami. Ngamkhatha isinxephezelo wasithola? Ngasithola. Nakhona futhi ngasithola kanzima. Ngasizwa abazali bakhe ezengisithole. So manje ke na if ukuthi isikhathi siyashintsha usuke iposition where ethi ke nayi bo baby nginenkinga yenzo. Ucabanga ukuthi usangasebenza the same decision ukuthi umnike? Nope. Ngingabi nayo mina. Cha phela let's say saphelele kwamanje. Hayi. Usangamnika? No. Mawumbona nje. Ukubona kanye ubona kabili see once see twice. Never that. So manje mawumbona ufila kanjani? Uthi ngimshaya ngenqindi. Ngoba nje kusanalokho. Kusadlala ngothando lami wadlala nangenso yami. Like mawumbona nentombi usuke wahlangana naye hamba nentombi? Kaningi sisi. Ushadile noma uyayijolela nje? Angimazi ngifuna nwazi ukuthi wenzalana impilo yakhe. Yabona sisi uthanda umuntu umthanda ngalendlela uthi uzumnikeza inso yakho. Ukube yakwazi umnikeza nenhliziyo yakho yonke uyikhiphe ngaphakathi ngangizomnika. Yabona mase kuphele lona sisi luphele kube ngathi alikazi libe khona uthando mase liphele. Naye futhi angakholwa. So manje ke uthini ke kodadewethu ohleli lapha yana mhlawumbe umhlaba omkhulu and uthola ukuthi izitori zifana. Uthini dadewethu right now ohleli lapha othi ke ish but umyeni wami uyayidinga lenzo le and mina ngiyimatch. Ungathini kuyena? Ngingathi nje dadewethu umntaka mama umntaka baba never on a Sunday give your kidney to a man ngoba uzoyisola. Manje uyisola njengoba ngayisola. So manje amnyeke. Hayi akamnyeke afe. Akamnyeke afe uzosala nanema zamapholisa uzoba rich nje. Kodwa unalo usizo. Hayi samanafe sizokushintshela njengoba nama ngishintshela. Yabona manje it feels like vele usekukhuluma ienga. Akusekhuluma uthando lolo unala khathi umnikeza. Laphela sisi. Laphela. Alisekho lona ngisho nolincane ongangentuthana alisekho. Ukhona kwi relationship manje? Hayi ngisathatha ikhefu mntakwethu. Sathatha ikhefu futhi nje ngiyithole ngempilo yami ukuthi nje ngifuna ukwenzani bekuthi ngisafuna ukubuyela ngizodinga umuntu onje angisamfuna umuntu ozongitshela ukuthi unenkinga yani health wise. No. But angithi nawe Angithi nawe uma uthi uthola uswahla uzotshela ukuthi hayi ngishaya nge1 and futhi I'm thinking uzofila kanjani nazi ukuthi ngeke ngize ngimtshele. Ngeke umtshele. Mengimtshela uzongishiya nje. Ngona thola along the line. Uthi hayi. Uthola khona mase kuthiwa ngicritically ill impela nje ngesibhedlela kuthiwa hayi unenze yodwa. Uyothi baby ngakhohlwa ukutshela. Umntazana ayenzeka ngisamncane so bengaboni sikhona isidingo sokuthi ngikutshenge imntazana ngayineza umfana. Jesus, yeka ke sehlangana naye emall. Ethi uyazi ukuthi ifro yakho, inso yakhe la kimi. Yazi ngamgwazela kona lokho.
Yazi ngamgazela kona lokho Sithando. Noma nje imkhahlela ama-balls in front of the people. Umkhahlela gijima uhlala ey'nsweni. Hayi khona lokho wena number 1. Yo, hayi shame kuthiwa kuhleba noma kufiwe. Phela abasakhali manje akhuluma kufiwe. Ukhala kancane ngo-day 1 ntambama usuke se-right. Hayi Jehova. Hayi niyayizwela ababukela emakhaya ukuthi hayi usisi uthi la okube kwakuya ngayo wayezothatha lo mbese ayikhiphe lenso yakhe ngoba ngathi usehevuzela phezulu kwabanye ngenso yakhe. Ukhalela yona but bakithi uthando linendlela lokuthi ke licazulule zonke inkinga. Asithembe ukuthi ngelilanga bazotholana izinto ibuyalane ndawonye. Siyabonga ukuthi nibe nathi namhlanje. Ngabuyelana emendweni Black Life TV uLungstar lo. It's the Black Life TV.